Fundisi uShenge eyenza uJesu ukuthi engaphuthumi ezovela kaLazaro ezokhulekela ukugula ingoba before things get better sometimes they become worse. Ngaphambi kokuba izinto zilunge kujwayelekile ukuthi zonakale kakhulu kanti la khona seyizolunga ngamandla. Ukube kuthiwa uJesu waphuthuma kaLazaro wazokhulekela uLazaro wase waphila esonweni esigulweni sakhe esasimphethe. Mhlambe namhlanje ngabasazi ukuthi khona isimangalize esenzeka sokuvuswa kukaLazaro, kodwa uJesu wayefuna ukuveza amandla akhe ukuthi unamandla hayi nje wokukhulekela abagulayo bephile, kodwa unamandla ukuthi nabafile bevuke ethuneni, nasebephelelwe izinsuku befile bevuke ethuneni, ngoba isimangaliso sokukhulekelwa kogulayo aphile asifani nesimangaliso sokukhulekelwa kofile bese yavuka ethuneni. Ma kuzokwenzeka isimangaliso esikhulu kwesinye isikhathi uJesu wenza ihlabekisa kube sengathi akabone kanti usefuna ukuvela ngamandla. Lithi iBhayibheli wavele wathi lokhu kugula kusikho kokufa, ningatatazeli ningakhathazeki ningasabi. Ngiyabona ukuthi uLazaro uyagula, kodwa mfundisi asizona ukuthi wayephethwe yini uLazaro, asiwezwa nama symptoms esifo sasimphethe, ngoba kahle kahle indaba yayingeke eguleni kwakhe, kodwa uNkulunkulu wayefuna iplatform yokuthi avele ukuthi unamandla okubavusa nabafileyo. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu bazalwane uyavumela izimo ezithile zisifikele, hayi ngoba engenawo amandla okusikhipha kuzo, unamandla okusikhipha kuzo, kodwa uNkulunkulu ufuna iplatform azovela ngayo, hayi ngoba ehluleka ukulapha uLazaro esigulweni sakhe. Lithi ngemvimbo yakhe siphilisiwe, kodwa akabonakala uLazaro mayisegula. Kungani Jesu ungafike? Mina ngifuna iplatform engizovela ngayo. Mayifuna iplatform uJesu engaqoshisa emsebenzini, hayi ngoba unqoshise kodwa iplatform ayifunayo afuna ukuvela ngayo. Mayifuna iplatform uJesu engenza ngisho nomakhelwane bekuvulele, hayi ngoba bengakuthanda iplatform afuna ukuvela ngayo. Ngoba if he want to reveal himself, mayefuna ukuzambula yena ukujwayela ukuletha isimo kanti ufuna ukuyiveza ukuthi ubani, ngoba sikwazi ukumbona ukuthi abafile uyabavusa bengekho abafile. Hayi bazalwane, ukuze sibone ukuthi uyabavusa nabafile kumele kube khona abafayo. Ukuze simbone ukuthi he is the provider kumele kube khona abalekhayo. Ukuze simbone ukuthi he is the healer kumele kube khona abagulayo. He reveals himself ngokuletha izimo ezithile. Ngicela ukutshela izaphasikeni unento edlula kuyona, it's just the platform for him to show up. Iplatform akayifunayo. Awu ngicela ukushumayela bathandekayo, nginikeni only few minutes. Awu ngicela ukushumayela. Balibonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli kwaphela usuku mama uShenge iJesu akafiki ukuzobona ihamente lakhe eligulayo. Kwaphela 2 days akaveli, kwaphela 4 days akabonakali. Lithi iBhayibheli waze wangcwatshwa uLazarus. Still mama umyeni nangosuku lwefuneral uJesu akabonakali. Yaqala iprogram yomngcwabo, kwathiwa kumenya bazokhulumela ihlobo, kwamenya bazokhulumela abangani. Lutho uJesu kubonakala, kwathiwa useyabona mangabe babebonwa, kodwa uJesu akabonakali. Waze waphela iprocession yomngcwabo, waze wathatha wayise emathuneni, ngoba uthi uJesu iplatform ayingakaveli la. Ngifuna kuvela iplatform bese ngiyafika.
uyafica. Lithi iBhayibheli lwadlula usuku efile uLazarus, uJesu akabonakali, kwaphela 4 days. Kuthiwa wayesenuka embozwe ngeindwango, wafakwa ethuneni. Lithi iBhayibheli mase konakele kakhulu, ilapho eqhamuka khona ingonyama yomndeni kaJuda, ihlumela likaJese, impande kaDavide, unguyo nginguye, ikutani, inyanga ethwala intelezi ngomlomo, isote elihlome ngothando, ingonyama yabhonga ehlane, yamudla uSathane, yabhonga ehlane, yabulala amadimoni. Wafika ucapital letter God, ngoba uyafika sebeconcludile, kanti ufuna ukuvela ngamandla, ngoba before things get better they will become worse. Lithi iBhayibheli yafika inkosi yamakhosi, ingonyama yomndeni kaJuda, uJehova El-Olam, uJehova Alpha and Omega, wafika katatazeli, wangena kubo kaMaria. Maye fika mfundisi wami, efika kaMaria, lithi iBhayibheli kwavela uMaria kuqala, wagijima weza kuJesu, wathi Jesu, ukube bewukhona ngabe umnewethu bengafa. uMaria ubamba isambulo ukuthi ukube kuthiwa uJesu bekhona ngaba akafanga umnewethu. Ngamanye amagama kunezinto ezifayo maye ngekho.